Isipinashi, ukufakwa komquba. Isipinashi sinama-antioxidant amaningi kunayo yonke imifino, nama-vitamin A, B, C no-K, kanti futhi sine-iron eningi. Le mifino ayibalulekile kuphela ngokuba nomsoco, kodwa futhi kulula ukuyitshala ngoba imila ngokumangalisayo ibuye inakekeleke kalula. Isipinashi singatshalwa entwasahlobo kuze kube sekwindla, kanti singamila emazingeni okushisa aphakathi kuka-13 degrees kuya ku-20 degrees. Kumele sikhumbule ukuthi asimili kahle endaweni lapho kushisa khona ngaphezulu kuka-27 degrees. Ukuma kwengadi ngamasentimitha angama-37 nesigamu olayini abathathu. Ukutshala kwale mifino kumele kube phakathi kwezintshalo ngamasentimitha angama-37 nesigamu olayini abathathu. Hlukanisa olayini abangamasentimitha angama-75 kabili ngamasentimitha angama-37 nesigamu. Bese uqala futhi ngamasentimitha angama-75 esikhonkwaneni ukuze ukwazi ukuhamba phakathi kwabo uma sewuvuna. Uma unengadi encane ekhaya, kumele usebenze ngamasentimitha angama-37 ukuze usebenze kahle engadini yakho. Beka intambo ngamasentimitha angama-75 esikhonkwaneni, uyihlanganise nesinye ngaseceleni ngamasentimitha ayi-75. Yiba nesiqiniseko sokuthi izintambo zinamafindo aqinile ngokuziphakamisa ubuye uzehlise. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha angama-20 ukuze kuvele umhlabathi. Ungawususi kakhulu umhlabathi uze usondele kulayini ungamasentimitha angama-35. Faka imfoloko ngamasentimitha angama-30 kushona phansi bese uyayidonsa kancane ukuze ubone ukuthi umhlabathi usuthambile. Susa amatshe namagabade owezwa ngemfoloko, kodwa ungalingeki ngokuphendula umhlabathi, ugabe nje kuphela. Phinda lokhu njalo ngamasentimitha ayi-10 uhamba ngolayini. Imba umsele ngamasentimitha ayi-10 ukushona phansi, wehle ulandela intambo. Unakekele indunduma ngoba usazoyisebenzisa. Phinda lokhu futhi ngamasentimitha angama-37 azokuvumela ukuthi isipinashi sakho sibe namahlamvu bese uyakwazi ukuhamba phakathi kwaso uma ususivuna. Ukulungisa umhlabathi one-acid kudingeka ufafaze isipuni esisodwa somlotha wezinkuni noma se-bone meal noma i-teaspoon ye-lime njalo ngamasentimitha angama-60 eziteshini zolayini. Fafaza amamilimitha angama-500 omquba noma emvunde njalo ngamasentimitha angama-60 emseleni. Isipinashi sihlala ezinyanga eziyisithupha emhlabathini. Ngakho-ke kuhle ukuthi umhlabathi unakekelwe kusukela ekuqaleni. Thatha imfumba yomhlabathi endundumeni bese umboza izitshalo ngamasentimitha 3 emhlabathini ukuze izitshalo zishone ngamasentimitha 2 ukuze kube nemahluko phakathi kwembewu nomquba. Uma ungahlukanisi lokhu uzothola isivuno esincane ngoba umquba uzozishisa izithombo. Lokho ngeke kwenzeka uma usebenzisa imvunda yohlobo oluphambili. Tshala imbewu yesipinashi ngamasentimitha ayi-10 noma uyihlukanise ngesandla amasentimitha 2 kushona phansi bese uyamboza ngomhlabathi othambile. Ube nesiqiniseko sokuthi kune-level. Cindazela phansi ngamasentimitha angama-20 emumva kokuhluma amanye amahlamvu uwenze amasaladi. Shiya ingubo yomdali ukuze kube kuyahluma okutshaliwe bese uyisondeza eduze kweziqu zezitshalo. Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo yomdali imboza amaphesenti ayi-100 namasentimitha 2 nesigamu ubuqinsi ukuze ukhula lungamili.
bese kongeka nomswakama. Mboza imisele ngomhlabathi ize ibe yilevel. Faka ingubo yomdali ibe amasentimitha 2 nesigama emseleni. Sebenzisa i-double stick ngokuthi uyiphendule ingene engubeni yomdali bese uyayicindazela ngaphakathi nomsele njalo ngamasentimitha 20. Bamba isithombo bese usicindezela phansi nge-double stick noma usebenzise iminwe ngokutshekile bese ubuyisela umhlabathi ngesineke eceleni kwezimpande. Olayini abahamba ngabathathu benza ukuthi kube namahlamvu amaningi kuphinde kwenze ukuthi kuhambe kahle uma usuvuna. Uma isipinashi sikhombisa ukuba phuzi ngumbala, kumele ufake i-urea noma itiye eliwumquba. Uma ufaka umquba oyitiye kumele usebenzise amamilimitha 350 emgodini ngamunye. Uma usebenzisa i-urea, phusha imbobo encane engamasentimitha 3 ukushona phansi, agqagqane ngeminwe emithathu emaceleni omabili. Faka i-teaspoon ye-urea embobeni ngayinye bese uyayimboza ngomhlabathi. Phinda lokhu emumva kwamasonto 2 kuze kube amasonto ayisithupha. Uma usuvuna, phula amahlamvu amakhulu espinashi kuqala ukuze amanye akwazi nokuqhubeka nokumila. Izitshalo zizoqhubeka zikukhiqizele amahlamvu isikhathi eside. Qhubeka nokususa amahlamvu amadala nalawo aphuzi ukuze kumile amasha. Sinesivuno esibalelwa kwayisishiyagalombili engadini yethu eyisibonelo zakwa-Farm God's Way. Summary. Gaba olayini abathathu abangamasentimitha 37 nesigama. Imba umsele ongamasentimitha 10 ukushona. Shiya indlela yokuhamba ebangeni elingangomasentimitha 75. Faka isipuni esigcwele somlotha wezinkuni emgodini wakho ku-60 cm. Faka umquba ube ngangamamilimitha 500 noma imvunde. Vala kube yi-level, ufake ingubo. Faka izithombo uzihlukanise ngamasentimitha 20 kolayini. Imbewu yivulele umsele oshone phansi ngamasentimitha 2. Faka imbewu ihlukane ngamasentimitha 10, gqiba i-level. Uma seyiqhumile ihlukanise ngamasentimitha 20. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.